Ha, nangu uBushiri mngani wami. Bushiri. Hawo, usaphila? Phela last thing ngigcine bathi hey wena ubaleke waya kuphi kuphi. Ah, mngani wami ngikhona ngisatholakele. Enhlekekena yini? Ngidinga isizo lakho dog. Isizo lwami kanjani manje? Tanga eshi ngifuna amaphepha wasemzansi. Ngifuna ukufika lapha eMsotra nami ngibashaye ngabe touch the screen. Bamba wena dog. Da. Ufuna ukufika lapha eMzansi? Ah, tanga sekushota wena maye. Fika lapho kumele ufike ndoda, kumele ufike. Mara eshakena kwenzakalani? Tanga ngizodinga ifavor la kuwe. Ifavor kanjani tanga ish? Ngizodinga imeter dog. Actually ama meter kahle because ngifuna ukuvula iparty maye. Iparty tanga kucela amaphathi angaka jo. Amaphathi angaka wena usazovula iparty. I'm like dog, chill, relax. Elinye icebo leplan la, nginelinye icebo leplan jo. So wena mongangiboleka leyo 90 meter yakena mina ngayenza fast tanga within 2 hours amaphepha wakho uzowathola. Usho kanje tanga ngiyakutshela tanga. Okay, yakena kwenzakalani makusojo shuthi kumele ngenza ama service amaningi kule viki. Monday service, Tuesday service, Wednesday service, and I know ukuthi bazonikela abantu yabo. So yakena senze intanga anginikeze mhlambe kuma 6 months nyana yabo. So i90 meter kuzohlangana. I'm like, oh okay anyakuzwa ke lapho tanga ngiyakuza. Mara if i90 meter izohlangana in 6 months, should now amaphepha uzowathola in 6 months. Angisho like mara tanga wena uyangibulala uyangikhawata. Like tanga ibusiness le, angifuni